Ngilisusa Mkhulodla Ngonyezi Impande eGalezini. So namhlanje sizokhuluma ngokuphupha amanzi. Sibaningi sawaphupha amanzi, kodwa namhlanje ngicela nje ukuyicacisa lento ukuthi why uhlezi uphupha amanzi. Ngabe unobizo noma ngabe mhlambe udingeka ukuthi uthole inhlanzeko ngokomzimba wakho. So namhlanje ke ngivuka nje nento ukuthi ayeke ngikhulume lento yamanzi ukuthi kuyinto vele esemfihlakalweni nabantu abangenakuyiqonda ukuthi ngabe isho ukuthini, ngoba phela thothi umuntu okade wagcineke olwandle noma okade wagcineke emfuleni, kodwa manje lamanzi uyawaphupha nezinto zakho thothi lapho azimi ngendlela, azimile ngendlela, kodwa manje leli dlozi liloke liqhamuka, leli thongo likubonisa amanzi. So keep on manje, ngizokhuluma ngamanzi, ngolwandle, imifula, impophoma. Ngizokhuluma ngokuthi yindaba ukuphupha amanzi, kwenziwa yini ukuphupha amanzi. Njengoba ningibona namhlanje ukuthi ngimele lona idlozi lasemanzini namhlanje, indlela engigqoke ngayo nokuthi ngidabukaphi. So namhlanje ke usuku oluhle kakhulu ngoba ngivuke nayo lento ukuthi ake ngikhulume ngamanzi, ngoba ngibe nezinto zokuthi kunabantu bengibuza ngamaphupho amanzi, ukuthi ngabe kuchazani, ngabe kwenze njani. So kuyahluka-ke ukuthi kwenziwa yini, uyabona. So number 1, mophupha amanzi ungaphansi kwawo, kukhombisa ukuthi kunamadlozi vele akhonektha nawe lapho esuke khona. Bekukhombisa ukuthi njengamanje sekumele usondele kubona abantu abadala, manje sekuyisikhathi sokuthi ubhekane nabo, nanokuthi uba umuntu ongangena phakathi kwamanzi ungafa ngisho ukufa, kukhombisa ukuthi unamandla vele akhona khona olwandle. Shuthi kukhona lo moya okunikeza amandla. So lapho fanele ube nokuqonda ukuthi ngaleso sikhathi-ke fanele ubheke ukuthi idlozi lakho lihlezi liziveza kuphi na, ngabe isolwandle kuphela noma ikephi, kodwa lapho kusekuchaza amandla onawo, okuchaza amandla ukuthi ukwazi ukuphefumula ngaphansi kwamanzi, okukhombisa ukuthi mhlampe ngaleso sikhathi nezinto zikuhambela kahle, ukuthi ngesinye isikhathi kufanele ubuye uzobonga, uyabo, ukuthi basakubhekile, basakuvikela, usakwazi ukuxhumana nabo, okukhombisa ukuthi njengoba nje ungacwili, okukhombisa ukuthi usakanye nawo, kakabi ney'mpambuko or something, kodwa nje izinto zisa-right. So ngaso sikhathi-ke kusuke lixhumana nawe ngephupho, likukhombisa ukuthi sikephi and nawe sikubhekile, nawe futhi lapho khona siyathemba ukuthi uyaphila, uyabona, ngoba basuke bekubona, basuke bekuvezela ukuthi banawe. Okay, number 2, sometimes waphupha amanzi sothi usolwandle kodwa umngaphandle, ubona yonke into eyenzakalayo olwandle kodwa umngaphandle ungenile, unokusaba. So lokho kusekuchaza ukuthi ubalekela impumelelo noma unakwevilapha ngempilo yakho. So kunezinto kumele ukuthi uqale uzibheke, uyabona, ukuze ukwazi ukubhekana nempilo. So njengoba nje usuke ungaphandle kwamanzi, okukhombisa ukuthi akukukhanya kuwena, so ulwandle liyinhlanzeko. So uma ungangena ngaphakathi kulona, so kusekuchaza ukuthi njengamanje kufanele uhlambululeke, ngoba uyazi ukuthi ulwandle azona into engcolile ikukhiphela ngaphandle. So that is a sign ukuthi awuzange wahlambululeka ngokuphelele, noma you need to do a cleansing, noma ulungise nje impilo yakho kahle ukuze uxhumane nabantu abangasekho. Amen. Number 3, so kwezinye isikhathi sike siphuphe singaphansi kwamanzi, kodwa futhi sihlele nabantu esingabazi. Awuboni ngisho umuntu oyedwa kini mhlawumbe usashona lapho, kodwa uhleli nabantu ongabazi. Lokho kusekuchaza ukuthi-ke kunamadlozi angaphandle akhonektha nawe.
asuke efuna ukuba nengxoxo nawe, okukhombisa ukuthi bavikeli basekhaya. So labo bavikeli basekhaya basuke bekanye nawe ngaleso sikhathi, so basuke befuna ukuzoxhumana nawe ngoba usungakhuluma ngalutho kodwa ibona nje obabonayo. So kukhombisa ukuthi fanele ube nengxoxo nabo, fanele ube nokubuza, fanele ube nokuphahla, uyabona, ukuze babuye-ke bakhulume-ke bazichaze ukuthi njengoba wawusibona sikanje kanje kanje kanje, singobani, sifunani, uyabo. Konke lokho fanele ukulindele ngomntwana wamanzi ukuthi amaphupho angase eziveze kanjalo, kodwa usuyazi manje ukuthi fanele wenjani, fanele uphahle ngoba labantu abazange bakhulume bangobani. Khuleka-ke phela ulayithe izibani zakho, ushisa impepho mawuthanda ekuseni, bese-ke uyakhuleka uphahle ubuze ngoba phela impepho iyona eyenza ukuthi idlozi lilalele kahle. So kubalulekile ukuthi impepho ubuyishise, noma ungeke uze uyishise njalo kodwa ube nokuyishisa nje. Kubalulekile bazi nokuthi kwenzakalani empilweni yakho. Kubalulekile ukuthi impepho uyisebenzise mihla namalanga, mhlampe once a week, like once a week, okay, izokusiza. So number 4, uzophupha iy'nkosazane zasemanzini, beziveza ngey'ndlela ezahlukahlukene ngemibala yazo. So kubalulekile-ke njengamanje ukuthi wazi ukuthi le nkosazane njengoba inemibala obovu noma umbala o-blue noma umbala onjani, shuthi lo moya umoya wempi noma umoya wokukhanya noma umoya onjani. So amandla aso asichaza ngemibala. So namhlanje idlozi-ke wonke abantu abadala basuke bezichaza ngamandla abanawo ngaleso sikhathi. So iy'ndlondlo-ke lezo-ke zasemanzini, usuphupha ney'nkanyamba ngaphansi kwamanzi, uphupha bonke labantu laba. Labantu laba badalwa uNkulunkulu, ngisho kuthiwa leyo moya ayisabonakali kodwa iyaphila, uyabo, iyaphila lapho ikhona. So ixhumana kanjani-ke nathi-ke ngenxa yokuthi thina singabantu siphila emhlabeni, nale mimoya yey'nkanyamba zayiphila emhlabeni, zazazi yonke into eyenzakalayo. So namhlanje i-connect kakhulu nezimpi. So inkanyamba iyakwazi ukulwa, iyakwazi ukufika. So mebona impi noma ibona ingane ethize yedlozi ihlaselwa, so nenkanyamba iyaphakama, nenkosazane iyaphakama, ziyafika lapho osuke zikhona. Noma ungeke uzuyibone ngaleyo ndlela kodwa ubona ngamaphupho akho ukuthi bekwenzakalani. Fana ney'nyoka, ney'nyoka ey'nkulu zasemanzini, thothi amadlozi-ke lawo. Ubona inyoka ikuvikela, ikulwela noma nje ingekwenzi lutho nje, ikusongeze nje ingakwenzi lutho. So lokho kusekuchaza ukuthi la bantu basuke bexhumene nawe ngesimo samadlozi, ngemimoya, ngokujula nje, uyabo. So ziningi iy'mfihlo ey'nkulu ngamanzi, ziningi, we still on digging, sesithola iqiniso ukuthi. So number 5, monedlozi lasemanzini uzophupha unikezwa iy'khwama. Lezi y'khwama zihlukile, sothi hlampe lesikhwama unikeza sona ngoba uhamba nedlozi lamanzi, uzophilisa abantu, ubakhulekele, ubaqinise, ubafundise ney'mfundiso zakho eziqhamuka kubona abantu abadala ngamaphupho akho. Bayakutshela because nina ukuphupha nikhuleka, niphambi kwebandla, leyo nto isichaza ukuthi vele uzokwenza njalo, uyabo. Yilezo iy'khwama-ke lezo. When we talk about iy'khwama, we're talking about the duties that you need to do in this world. Ngoba phela ngeke si-estimate ukuthi wena ulapha abantu abangaki, mhlawumbe umhlaba wonke, we don't know. Asiwazi amandla akho, wena owaziyo lapha ekhaya. Lokho uwagodlile, awufuni nokwadedela. So namhlanje fanele nikwenze njani? Nikwazi ukudedela amandla enu, sibone ubukhosi benu. Lo muntu angagcini ebe confused. La mandla phela nawe masubona ukuthi nawe endlini akusenzeki lutho, uvele udangale nje kungenzeki lutho, uyabo. Zama nje nawe unyakaze endlini, unyakaze nje ungamandla, musukwavalela ekhabetheni, wakhiphe nje asebenzise, wabone nathi siphiliswe wena usekhaya. Usiphilise hle ngoba phela asinamandla ahlukahlukene, uyabo. Mhlawumbe umkhuleko wakho mkhulu kunowami, mhlawumbe wena wenza izinto zenze ngempela, uyaqaqa iy'bopho, uyabo. So siyakudinga, zama-ke njengamanje uqubuke wenze into okhonjiswe yona. Yazi amaphupho guys, niyawaziba ngempela. Zama nje ukulungisa izinto zenu.
yabo, nilandelela iphupho ngoba phela iyona indlela abasuke bakhuluma ngayo ngoba labantu balele amathongo, so bayazivusela amandla. Number 6, so ukuphuphe sometimes uhleli phakathi emanzini, uhleli phakathi usungezwa yini inyoka, so there's an energy around inyoka nkathi move angithi, so isuke ikufaka amandla, usuke kususa amathunzi amnyama, usuke uqiniswa. That is why people they end up bethwasa ngaphansi kwamanzi because of they connect kakhulu nemimoya. Kuya ngobukhosi bakho ukuthi bakudinga ngaphansi kwamanzi noma bakuthatha uhleli uyongena ngaphansi kwamanzi, and sometimes you end up uhleli endlini ubone ngathi usemanzini noma uzwe kukhala amanzi. So lokho kusekuchaza ukuthi yazini sekuyisikhathi manje labantu bayakudinga manje ukuthi khona abantu la ukhona makwenzakalani babanandaba naleyo nto, bona bafuna wena kahle kahle, badinga wena, bafuna ukuthi ulalele, to pay attention. Ingakho idlozi livele livuke nje usephathini uxele ukuthi hayibo abantu abadala kanti ababoni ukuthi ngiyagroova, you know. Kanti no, sekuyisikhathi bona they make time, think it's like there's a schedule ukuthi today kuzokwenza ukuthi useyintabeni noma ukephi noma ulele uzovuka, you know, isidlozile kanjalo. So that is where they connect with you ngaleso sikhathi. So uzama ngayonke indlela ukuthi ube ne-understanding kulo moya ukuthi uphakama ndlelani, ufunani ngaleso sikhathi, udingani. So idlozi lamanzi guys lihlanzekile, leli dlozi lihlanzeke kakhulu, alizwani nokuphazamiseka, ingakho lichitha yonke into othi uyayiqala wena lento oyithandayo lichithe ngoba suke sihlelile ngempilo yakho. Number 7, so siyawaphupha amanzi ngenxa yokuthi uzovezela ukuthi khona inhlanhla enkulu ezayo. Mhlawumbe uphuphe udoba noma uphuphe uhleli emanzini aqhakazayo akhona, you can able to see those seashells around and you will notice ukuthi okay, there's no one but I am collecting the seashells. There is a sign that you've been given some gift, you've been given some luckies. So lawo ma-luckies lawo wena uyawathatha wena ngaleso sikhathi, so leyo nto fanele ibonakale like physically ke manje ukuthi those things you were collecting by the time you were having the dream, so now it's already starting happening. So ilapho bona khona ukuthi I know I had this dream, now I'm having like different things around happening and they are good things. So when you end up thanking your ancestors ngaso sikhathi, so kubalekile wena uqonda ukuthi awuyazi leli phupho nali seliyenzeka, hamba phela uyobonga emakhosini ukuthi abantu abadala ngiyabonga ukuthi konke lokho kade ngikuphupha sekuyenzeka. Sometimes we're collecting coins, sometimes we're carrying bag of coins. So lokho kusekukhombisa ukuthi ke there is a lucky, there is a good fortune thing that has to happen to you. So kumele ube nokubekezela ukuthi ngenxa yokuthi usuphuphile musa phela ujaha bayazi ukuthi bazokulethela izinto zakho, yabo. Manje usuzoloku ukuthi ayidlozi alikho ngihlezi ngiphupha kunesikhathi, there's a dlozi timing shame, awufuna uqamba amanga, fanele ubekezele, yabo. Nawe phela ube nenkuthalo phela wenza izinto zenzeke ngoba phela ngenkathi uphakama, ngenkathi idlozi livula iminyango ila ubona khona ukuthi sibenza kanjani. Manje wena uma uzongeke uzenze lutho nje, uzolindela lana kuphela, kuzobona kanjani lapho? So yeah, so kubalekile ke makhosi lapha ekhaya ukuthi siwabheke amaphupho enhlanhla, siwabheke amaphupho enhlanhla because amadlozi asuke khona akuhlelele ngathi, hayi ngoba bengasithandi, bayasithanda, bayazivikela, kodwa bafuna iy'ngane ey'lalelayo, iy'ngane ey'zwayo, iy'ngane ezizoba nenkuthalo, zingaphili ngezinye izizwe, zingaboneli kwabanye abantu kodwa zibone impilo yazo zivezelwa zona. So namhlanje ngizocelwa nje ukuthi ngalesi sikhathi uma ukuthi ubusugive uphile edlozi, ngicela nje ungagive up, ngicela ube nothando, uthanda umsebenzi wawo, isiphiwo sakho usithande ngoba
lokhu akwandele bani. Ingakho kuvuka ngisho izitha-ke manje ngenxa yokuthi onakho akwandele bani. So fanele ukuthande and imagine you have a magic ezandleni zakho, ukwazi ukulapha umuntu aphile, ukwazi ukukhuleka, ukwazi ukumanifest into yenzeke like instantly without no doubt. So namhlanje nje zama nje ukuthi ukholele kuNkulunkulu because God is there, uNkulunkulu ukhona. I also believe uNkulunkulu. I pray, I read Bible verses, I collect some of the verses and they speak the truth, you know. And ziningi izinto sezenzakalile because of iBhayibheli, because ngime ngilifunda I read with understanding and I'm quoting some things, and whenever I pray I end up mentioning some of the verses because God made some rules and hope for us. So we need to have faith and hope and uthando lokwenza konke esikufisayo. So uNkulunkulu khona, amadlozi akhona, amadlozi asifuna senza izinto, phela amadlozi athunyiwe izithunywa zikaNkulunkulu le. So I hope sengikhulume kakhulu. So yeah, ngicela nje emakhaya ukuthi siphakameni sonke manje. Sekuyisikhathi sokuthi uphakame. Suke embhedeni manje, shiya konke lokho okungenasidingo. Bayeke labo abakhulumayo, lokuhlebayo ungamnaki, lokucasulayo lo mndeni lo ngicela nje ubheke wena. Yazi idlozi sometimes ile kwenza umuntu ube selfish, kanti cha, kodwa kuba kukusiza umunye umuntu lokho, kuye kusize ngempela uba selfish edlozini, ngoba kuye kudala ukuthula, yabona. Uphila impilo yakho wedwa, uzimele nje, uzithulele. Vele wafika wedwa, awufikanga namuntu. Ngiyambona umuntu ngathini othola i-support kahle kahle emndenini, akunankinga nalokho. Kodwa nje as long as wena uzokwenza intando yamadlozi, hhayi intando yakho, intando yabo, yabo. Awube yithongo lapho, ube yisithunywa. Siphathe nawe umsebenzi, silaphe izizwe, abantu baphile, bajabule futhi ngasonke isikhathi. Senze into esizele, singayenzi into esingayizele. Amen. Thank you.